I literally don't even eat this early, but I gotta eat. Futhi ngalezi khathi lezi so ngisaphupha nje ngisakaza bonke labantu abadinga ukusakazwa. Ngiyashaya naye mina emaphupheni. I need a savior. Ngiyibona eduzane. Yazini, yabo futhi kuthanda izinto. Ngiyabonga mina. I'm in pains. Ngiyaqala ukwenza liposuction and feel this much pain. It was a sign that it should be my last one. Hayibo. Kwaze wabuhlungu. Kwaze wabuhlungu ma. Buka bangidlisa nama-fruits. Base ngiphuze ngithele nobisi la kwi-oat yabo. Ngithele nobisi kwi-oat. Abazi ukuthi ngivuka ngesavana mina. It's fine kodwa ngiyabaxolela ngoba bebengazi. It's not like bebazi and stuff. Oh, I didn't know ukuthi life ibuhlungu kanje mina. I've done lipo before. Or maybe it's doing the lipo. I did the thighs also. And then I was more focused on the thighs more than the lipo. Maybe it's because of I was more focused on the thighs more than the lipo. Ayo, guys, ibuhlungu. Ayibo. Dezothi one le. I want nje. Bengitshela ukuthi I'm going through a breakup. I fuck that pain fana. Yabo le pain ngizwa la ayiyo into ezongenza ukuthi by the time ngihila la nandaba nalutho. By the time ngihila la nginandaba nalutho. Yo. I-pain ye-breakup. Ikhuphule i-pain. No, it's not even that. Like, iyadlula i-pain ye-breakup le mpahla le. Bangidlisa i-oat. Bang. Isikhathini manje ngisho 7:30. The breakup has nothing on this pain. I-liposuction ibuhlungu kangakanani kanti le. Ngizomfonela uDr. Pete ngimbuza ukuthi what did you do to me? Woman, what did you do to me? Did he cheat? Aningiyeke ngofela niyabona ukuthi ngiyashona la. Angijoye nje yabi. Asikhulumeni ngami. Live yami le. Okay, i-Wi-Fi la ekhaya. Ngiyekeni. Oh. Like 3 p.m. I have to walk around with this. Oh my god. Damn. Ngiyazi ukuthi ngizolala futhi emva kokudla. Ubuhlungu yo. Ngoba ngihlala ngedwa nje, I don't know who's going to be taking care of me. Zomele ngiqine mfana. Ngizenzele ukudla and everything. Or I'm just going to buy those prepaid meals. Hey, bench. I'm going to buy those prepared meals. The ones that you freeze and then from Woolies. I don't know if you freeze them though.
Yo, abasiyeke ngempela. Hayi, hambani nongena epejini nombona. Hey, sidla yena phela manje. When are you leaving? No, I'm not sick. I'm just yo, kuthiwa ngiwahlafune lawa. Tasty. Very tasty. She won't answer what? The network is horrible. I'll go live later. Yeah, I'll go buy the frozen food. Fuck. I said that being healer. Oh my god. I thought I was gonna go to work. I thought I was gonna go to work. Ngengikwazi. Uzobonakala nje indlela engihamba ngayo ukuthi Conte off. Ngikwazi ukuhlala ekukhanyeni mina. Come. Just come, yo. Bathong. Well, man, this was my last surgery. Manje sengizoya gym. Ngisaphinde ngenze lento. Oh.